Sanibona bangani bami baka-TikTok, sanibonani. Namhlanje ngiza ney'ndaba ezingezinhle. Ngiyawuvala u-TikTok wami, angeke ngisakwazi ukuqhubeka nawo. Ngesizathu sokuthi angisekho ekhaya lami, indaba ey'shaqisayo, angisekho emzini engishadele kuwona. Niyazi nonke niyamazi ugogo Hluphayo ukuthi bedume ngani. Asiphekeleni ubaba wakwami. Okuhle ebengikwenza emndenini wami, okuhle ebengikwenza ekhaya lami, okuhle bengikwenzela ubaba wakwami, kuphenduke izinyembezi njengoba ngiqale nganikhombisa la. Ngicishe ngafa. Lo baba wakwami ebengithi uyangithanda kanti akangithandi. Ubengiqinya, engiqinyela ukufa, ukube bingekho indodakazi yami engihlala nayo ekhaya, ekwelinye ikamela ngiza ngimemeza, yagijima yazongisiza, engihleli ngobhungwana. Ngifuna ukubuza-ke bantu besilisa ukuthi ikuphi okuhle ongakwenzela umuntu ukuze abe satisfied. Isono sami nasi isono sami. Isono sami ukuthi ngihlala nayo erumini. Sihlala sobabili erumini lethu. Kuleli room-ke bekufike iy'ngane zaseGoli. Samuva thina ngoba lithe qaqa iroom lethi sayolala kwelinye iroom elingalincanyana. Sathi iy'ngane kayikhululeke lana uma wazo ney'ngane zakhe balale la ekameleni lethu. Mese simuvile-ke solala kwelinye iroom thina-ke kusho ukuthi izinto zethu-ke ey'ncanyana-ke ama-bags, ama-cosmetic kanjalo sahamba nayo saye lapho kulelo room. Indaba yonakale lana seyihambile-ke iy'ngane-ke sey'phindele ekhaya lazo eGoli ngoba bezisivakashele kunanomcimbi obukhona. Konakale ekutheni-ke ngesikhathi esibuyele erumini lethu, uwallet wami baba wakwami lo bevamise ukubeka ngaphansi kwamantrasi engasawutholi. Akawutholi uwallet. Mina ngizwe nje ebusuku sesilele ingane seyihambile, ngizwe umbhede nje bhaku ngathi hawu sengilele kwi-water bed kanjani bhaku. Kanti uvukile ubheka lo wallet wakhe, ubheka lo bhaku umbheke. Bese ngibuza yini, athi ngifuna uwallet wami. Hayi ngongani ngithi naye uzotholakala uwallet. Ngihambe ngingene ebathroom kancane, ngifike ngishobinge bese la ngithe ngiphuma nje nginyathela istep, hayi wangihlala ngobhongane. Ngifuna uwallet wami, take me serious, ngifuna uwallet wami. Angikubona uwallet wami la bengubeke la, ngithi mina hayibo singazulwe namphonga lo wangihlala ngobhongwana ngiba ngisakwazi ukukhuluma, engiqinya uwallet wami. Kuze kwasiza indodakazi, yafika indodakazi yami yambamba, indodakazi wami yambamba, yasamcindezela phansi embhedeni, nami ngambamba ngala kwenye ingalo, nayambamba kwenye ingane, samcindezela embhedeni wangakwazi ukuvuka. Kwaze kwasiza umfana wami, ingane enyamba biza umfana wami erumini yawo endlini yayo. Yagijima umfana omdala wazothi kwenze njani, wathi hayi ma kulungile, sengikhona, mdedeleni, samdedela. Sesimbambe ukuthi nje sithi nje angavuki lana ngoba uzothatha into asilimazi. Wafika umfana othi mdedeni, samdedela. Emva kwalokho busy sawubheka uwallet nathi. Sathi uthi umfana wami ha uwallet ebusuka ngaka baba yini. Wathi ngiyawufuna. Ngiphinde ngibingelele nanku part 2 wami wokuhlukumezeka kwami. Ke sithe sesiqeda-ke ukubheka uwallet, sasuka la ekameleni lethu elikhulu. Sahamba sayobheka kuleli kamela elincane besilele kulona. Sekuyimina, undodakazi wami, umfana wami, uyena ubaba wakwami. Sahamba sayobheka ngaleli la kamelo. Hayi sabhaquza khona, sabheka, phakamisa umbhede. Kwakhona elinye ikhona kuwona umbhede engithe
Hayibo lapho ngathi asibhekanga kwesiphakamise laphana. Waphakamisa qhamukeyana u-wallet. Umbuzo wami waba munye nje mvuka engawubuzayo ngathi mina ubeke obani lana? Ubeke obani lana? Uthe esebona segwajaza ukuthi ubeke oyena wavela wathi ubekwe mina. Sorry. Hayibo. Hayi kanjalo nje. Sorry. Phela nje sorry. Umuntu mengabe ekhombisa ukuba sorry akasho kanjena umuntu. Umuntu uba ne-feeling ukuthi hawu sengone kanjena. Hawu kodwa nkosikazi wami sengone kangaka kodwa nkosikazi wami. Awu kodwa nkosikazi wami sengize ngakubeka isandla kanjena kanti into ibekwe mina singakhumbuli ubekwe mina. Awukazi uthi nje sorry. Uthatha u-wallet wakho uphuma uyihambele. Hayi ngiphoxekile kakhulu ukuthi umuntu unamagqubu mhlawumbe aziwa uyena enhlizweni yakhe ukuthi uyanginyanya makwenze njani. Kodwa-ke isitori sami-ke abangasazi sidala. Bengiyiphila le mpilo before nje ngiqale u-TikTok ngicabanga ukuthi ngawuqala ngo-2024. Ngalibeka udaba lami ukuthi ngihlale emshadweni ohlukumeza ngale ndlela. Kodwa ngiyazama ukuyi-overcome izinto ezenzeka emshadweni. Ngihlalele nabantwana bami esengibazele kula kulo mshado abaningi kangaka. Laba sebeze bakhula abangaka laba enibabonayo la ngibaphostile. Ngaqala ukuhlukumezeka mina bebancane abantwana bami. Bebancane ngaqala ukuhlukumezeka kulo muzi. Uyahlala ake kulo ukuthi hayi mhlambe kuzodlula mhlambe uzodlula. Ngeke lo muntu abengithanda kangaka wangilobola wenza yonke into bese manje izinto ezenza zibe zimbi kangaka emendweni. Mhlawumbe kuzodlula. Uhlale unyaka uhambe iminyaka ihambe iminyaka uhlale kule kuphinda kwenzeka. Hayi-ke this time ngithe sekungiphinda sengingaka sengikhule kangaka isiyangiphinda lento ngizobekwa umuntu isandla. Hayi mhlambe kulungile mekhuluma ngomlomo kuphela ukungiqinya. Hayibo ukungiqinya. Hayi ngathi cha ngiyahamba ngiya kaNdodakazi. IkaNdodakazi la ngihleli khona la. Sendodakazini la ngihleli khona. Ngihambile ekhaya lami ngashiya. Nizozwa-ke ukuthi-ke ngithe sengihambile kwenzakalani ngoba lento yenzeke ngonjinini Nkosi yami. Njengoba ehamba izolo yena yenzeke ngale kwayizolo bekumhla hhayi mhla ka-30 mhla ka-29 mhla ka-28 uzosuka umhla ka-29. Yes yenzeke mhla ka-28 uzosuka umhla ka-29. Nizozwa ukuthi ngithe sengihambile ngoba mina ngihambe ngawo umhla ka-29 umhla ka-30 lo obekukhona i-March and March bese ngingala kaNdodakazi. Niyozwa-ke ukuthi the sengihambile kwenzakalani. Indoda yayimanga lena ebekade abona nje abalandeli bami bakudala amamuvi amakudala basitori sonke ngasibeka ukuthi ngihleli kulo muzi kodwa kuyinto enjani. Kuwumuzi onjani. Ubaba wale ekhaya ungithitha kanjani. Ngicela nibheke u-part 3 uzolandela. Uzoqhubeka ukuthi kwenzekeni emva kokuba sengihambile. Ngiyabonga. Akaphuzi inhlobo mkhulu akaphuzi akabhemi. Abengenalutho bekuyintatha zangomhla ka-20 bekuwu-2 nje kanje ngomhla ka-29 mhla 28
kuzosa kube umhla 29 ngey'ntatha ngabo 2 ngoba ngisuke lapho-ke sekusile ngabo 10 kanje ngahamba e-police station ngalubika udaba ukuthi sekwenzeka into ekanje kanje. Amaphoyisa-ke eza nami-ke ekhaya-ke kwabuza ukuthi ngiyambopha yini na, ngathi cha angimbophi. Ngifuna nje ukuthi azi ukuthi akuyona into e-right ukuthi uthinte umuntu ngesandla. Ngifuna umthetho ukhulume naye ukuthi ku-wrong akwenzile. Angithandi ukuthi ngihlale ngokwesaba ekhaya lami ngazi ukuthi kukhona umuntu ozongenzakalisa. Ngifuna azothola nje iziyalo zangokomthetho, angimbophi. Kwangangoba kuzokabuza kuthiwa uzoyenza i-protection order. Ngathi angizukuyenza i-protection order. Into engizoyenza ngizophuma ekhaya ngihambe ngiyohlala kandodakazi ngoba ngempela ngizizwa sengasaphephile neze, angisaphephile. Hhayi-ke amaphoyisa afika axoxa naye-ke amyala-ke amyala ukuthi-ke akahamba ayobona ama-social worker menenkinga ngoba uthi yena khona into e-trigger-yo nje, khona into evele i-trigger nje. Ngivele ngibe nolaka lolo olungabambeki bathi hamba-ke uyobona ama-social worker kusho ukuthi unenkinga. Uzobona usuwone kakhulu wabulala umuntu kunento e-trigger-yo kufuneka uhambe. Wavuma wathi uzoya kobona ama-social worker kodwa into ayenzile azange azaye ama-social worker. Kunaloko thatha ama-suitcase akhe wathatha iy'mpahla zakhe wangena ethragini ayiqashile wahamba. Ngizwa sengila kuthiwa uhambile. Uzuboneke ukuthi-ke ngempela umuntu mese efuna ukuzenzela izinto zakhe hhayi ayisweli into ezoyenza la ekhaya ezokwenza ukuthi aphume. Shuthi besefuna kona ukuphuma. Akaqali-ke ukuphuma njengoba ngithi ukuthi wake wahamba 6 years ago. Wake wahamba wohlala emqashweni ehlala namantombazane. So kusho ukuthi-ke bese kufika lokho-ke ukuthi hhayi-ke nami ngifuna ukuphuma manje sithe isikhathi ngihleli la ngaphakathi ekhaya. Ake ngihambe ngiyozenzela iy'nto zami. Akayiboni nane-age ukuthi semdala sengakanani, akaboni. Ulandela inhliziyo ukuthi hhayi inhliziyo phela iyakhohlisa ihlale iy'tshela ukuthi hhayi ngise-right. Kanti hhayi umuntu akasekho right usemdala. Ya kube into kanjalo kulungile kodwa ngithi-ke mina njengoba ngihleli la kandodakazi ngihleli kahle. Akukho isilonda esikhona ngoba lo muntu ngiyamazi mina. Nginakho ukumazi kodwa bengitshela ukuthi hhayi use-right mhlawumbe asekho kuleza zinto zakhe ayizenza kanti zisekhona. Ngiyabonga-ke ngani zami. Ingakho nje kumavidiyo ami okuqala ngiyala abantu abasha ngithi mina umshado siyawuthanda siyajabula abantu mebeshada kodwa kufuneke uzibone wena ukuthi umshado engingena kuwona u-right yini. Mina ngahlala kulo mshado kodwa ngangiwubona ukuthi awukho right. Ama-red flags nje ngangiwabona ukuthi mase ngicabanga nje manje sengiyabona ukuthi lokhu nalokhu okwakwenzeka kwakukhombisa kona ukuthi lo mshado angeke uze uphumelele. Yimina ekufanele ukuthi ngihlale ngibekezele ukuze uphumelele. Kodwa ngophathini wami hhayi akuwona umshado wokubekezelelwa. Akuwona umshado ngokaphathini wami. Uwumshado ngesingami ukuthi mina ngizobekezela kangakanani. Ngahlala ngempela ngihlalela into engekho. Into injabulo ingekho. Yayingekho injabulo emshadweni wami kuze kube manje. Injabulo engathi ngiqala ukuyithola mina ngo-2010 lapho sengiqala ukuy'mela sengizenzela izinto ekhona la ekhaya naye. Kodwa ukuba khona kwakhe kwangathi u-isolate-ile ey'ntweni engizenzayo. Umi lapha uyabukela ukuthi ngoke ngibone ukuthi le nto azenzayo zolunga yini. Zalunga ngempela njengoba besiqhubeka siphila nje bezilunga izinto bengizenza. Konke bengikuzama bekulunga empilweni njengomama wekhaya ukuthi ngingabe sengihlala nje ngingenzi lutho. Kwangathi uyathula kanti usho inhliziyo igayibuza ukuthi lo mfazi lo useyachachaza ekhanda lami konke sekwenziwe uyena. Ngempela
bengizama ngayo yonke indlela ukuthi ekhaya kuqhutshekwe kuphilwa kahle, kungabi khona ukuphazamisana. Ngikhuza lapha nalapha, hhayi iy'ngane niy'thulele nje ngingasho lutho. Iy'ngane noma zibheda ziphuza utshwala, umbone nje nje akakhulumi lutho nje kulezi iy'ngane zabafana ey'hluphayo. Zikhona iy'ngane zabafana ey'hluphayo. Akakhulumi lutho ngoba kusho ukuthi yimina sengithatha indawo yakhe yokuba yindoda, kufanele ngikhulume ngoba yimina sengiyindoda, ngathi ngifuna ukwenza. Inkinga yami ngangithe ngicela ukuvula ikreshi ngisebenze nami. Wasethi nje washo ukuthi wena usuyindoda, wena usuzosebenza. Kulungile-ke mina ngizohlala ekhaya usebenze wena-ke. Leyo mali yakho kusho ukuthi uzosondla sonke la ekhaya. Uyayizwa nje leyo nto? Hhayi mina ngaphila kanzima nje emshadweni wami. Ngahlala-ke ngabekezela kuze kube manje nayo siyabuya-ke le nto-ke futhi. Siyabuya. Hhayi ungiklama sithi khona into etriggayo. Uthi khona into etriggayo nje la ekhanda ngase ngamshaya. Hhayi bo. Ngathi ngamshaya nje ngathi hhayi bo, hhayi ayikho into enjalo. Ngiyabonga bangani bami. Ngicela baphatheke kabi Nkosi yami behlise umoya. Bangaze babe ney'nkinga nabo, bathole bangenwa nje ama-heart attack ngandlela thile. Ngicela behlise umoya nje bakithi, bahlise umoya kakhulu. Ngiyabona ama-followers ami lana aphatheke kabi kakhulu, asefisa nokuthi angathi angambona nje engathi angambona amehlo namehlo. Ngamukho-ke thutha imithwalo yakho hambile. Uma ngizwa ngey'ngane kuthiwa akekho hambile. Ngiyabonga. Iy'ndaba zinjalo-ke iy'ngane zakwethu. Nangu u-part 3-ke kokugcina. Njengoba-ke benginikhombisa ngale ukuthi ngihambe kanjani ngiye emaphoyiseni. Sabuya namaphoyisa asezekhaya sazoxoxa naye ubaba kwami. Emva kwalokho-ke ahamba amaphoyisa. Hhayi-ke wasethi indodakazi wami ngoba naye bekhona wathi hhayi ma, angiboni ukuthi uzolala la ekhaya namhlanje ngoba ngathi into izoba nzima. Wangithatha indodakazi wami ngaleso sikhathi ngahamba ngomhla ka-29 after amaphoyisa esefikile, mhlawumbe kwaku-1-2 kanje isikhathi. Wangithatha indodakazi ngaqoqa iy'mpahlana zami ey'ncane ngeza nazo ngala amathawula, izinto zokuxubha kanjalo ngeza ngalana. Hhayi-ke basale-ke ekhaya. Hhayi naye umnumzane-ke asale ekhaya. Hhayi akukho-ke okutheni okwenzekile. Sithe ngakusasa shuthi indodakazi bekhona into abeyifuna ey'tolo, wathi asihambe ma. Sahamba. Sahlangana naye kwenye isitobhu, angithi thina angazi ngachaza ngithini, kodwa nje sahlangana nayo kwesinye isitobhu nje la besihamba khona. Sambona nangumeli. Hhayi yabona umzukulu lo sihamba naye. Athi khokho nangumkhulu. Uma ngithi kuqala hhayi bo uyena ngempela umile lana. Umeleni la kude ngakukude nasekhaya la emkhona. Hhayi-ke ebesithi indodakazi hhayi ma asimlifti. Hhayi ingane ime-ke imthathe. Ebese ebuza ukuthi uyangalaphi baba na? Athi angiye eGalera. La khona indawo ekuthiwa ika-Woodhouse. Umkhona lapho uyasayina athi ngiye eGalera. Bese ethi ingane hhayi ilungile ayasambe ungagibela. Hhayi agibela athi awungazi nganenhlanhla. Hhayi-ke simthathe-ke esizombeka-ke e-upper crossing. Akakhulumi lutho ukuthi mhlambe khona into ayikhulumayo ukuthi mhlambe yazi nami ngonile kanjena. Hhayi akukho akukhulumayo. Uyambona nje umuntu nje ongafuni ungenwa. Uyambona nje umuntu ongafuni ungenwa. Kwala nami noma ngithi ngithi uzogibela lana njena ngisuke ngey'nyawo ekhaya waze uzogibela lana. Azange ngiphendule. Uzubona ukuthi khona inhloso ekhona. Yabona azange ngiphendule. Hhayi-ke asafike samhlisa-ke. Hhayi saqhubeka senza besikwenza-ke nathi-ke samshiya lapho-ke sahamba-ke. Sabuyela emuva-ke. Sesibuyela emuva sadlula ekhaya. Wase siyazi ukuthi akekho ekhaya ongala ey'tolo. Sadlula ekhaya safike angisazi besizokwenzani ekhaya kodwa sidlulile nje ekhaya. Sababona sababuza bahlale kanjani, bathi hhayi bahlale kahle naye. Hhayi-ke
Emva kwaloko sahamba-ke sayekhaya. Siya lapha ndodakazi la ngikhona manje. Uthe kusuka indodakazi lesekhaya sabona ngene amavidiyo. Hawu, angena amavidiyo. Wathi hayi ngathi ubaba wenu ngathi uyathutha. Nayo imoto afika nayo nemithwalo nayo isibekiwe emnyango. Awu nawe uyahamba. Hayi, thuleke kanjalo-ke. Siwabuka amavidiyo wahamba. Kuthiwa-ke uhambe uloko-loko-ke. Ngicathi lento yenzeka izolo. Izolo la esithola khona umyalezo ukuthi uhambile. Angisho ukuthi-ke kuyenzeka umuntu mhlambe uney'nhloso zakhe. Angeke futhi umuntu umenze lutho uma eney'nhloso zakhe. Angeke umphoqe ngalutho ukuthi akube njani, akube njani. Wenza lokho athanda ukwenza. Mdala, akukho kugula futhi ukuthi uyagula ngekhanda phambene. Cha, lento yakhe emsukayo imsuka ngenhloso ngoba ube kuthiwa uyakwazi, ukube kuthiwa uyathanda ukuyiyeka, angakwazi ukuyigwema. Ayibambe ukuthi angayenzi lento. Manje akathandi, shuthi akathandi kuyena, ujabulela kona ukuthi yena nje kube khona umuntu amhlukumezayo. Shuthi kuba mnandi kuyena ngaphakathi uma kukhona umuntu ohlukumezekelayo ofana nami. Ngoba phela aqali. Kunjalo-ke ngicela ukusho ukuthi lokhu engikwenzayo ngikwenzela ukuqashisela abantu abasha ukuthi kumnandi impela abantu bebeshada siyajabula, kodwa kunezinto ezingemnandi ezenzeka emshadweni. Azi nawe ukuthi mangabe ukuthi umshado wakho uyawubona uney'ntwana ey'thile eziyisa ngasebubini, uzama ukugwema lo mshado. Ngoba mina angizange ngugweme mina. Inkinga yami yaqhubeka kuze kube manjena. Kwakufanele kwasekuqaleni ngibona ukuthi iyaqala lento ngiphume. Angibanga naso isibindi, angifuni uqamba amanga. Angibanga naso isibindi sokuphuma ngoba lento yenzeka ngicabanga ukuthi ngase nginey'ngane ey'mbili phela ngayigwala lokuphuma. Nokuthi-ke kukhona lento le phela eyayishingwa leza y'khathi ukuthi nje hhayi awugoduki uye ekhaya. Awuphindeli nje emuva musemendweni. Uyayibona leyo zikolelo ey'njalo. Ngahlala nezingane ngaze ngazala iy'ngane eziwu-7 kulo muntu. Lezi engihleli nazo-ke manje, kodwa-ke angisahleli nazo lezi ey'ndala phela sengihleli nabazukulu. Laba engibashiyile-ke manje. Inhliziyo yami ibuhlungu. Ibuhlungu kangishiya abazukulu bami ekhaya. Naye enye into efika isibambelele thina bogogo, sibambelele ey'ntweni ey'ngasile ngoba sisuke sicabanga labazukulu labo, sikhohlwe iy'mpilo zethu. Kanti impilo kufuneka uyinakekele wena kuqala. Ngoba labazukulu akusho ukuthi abanabo abazali, banabo abazali babo. Abanye bazalwa abafana balethwa amantombazane lekhaya, ngithathe-ke ngikhulise. Azalwa abafana balethwa amantombazane ngikhulise. Ngoba amantwana niyawazi ukuthi aseyathatha manje iy'ngane azisekuwoyise. Yimi njalo lowo ngikhulisayo. Inkinga nje ebuhlungu ngayo abazukulu. Kodwa ayikho into engizoyenza-ke. Ngoba naye angisekho ekhaya, ngizohlala kandodakazi kodwa ngizole ngiye ekhaya ngiyobona abazukulu. Ngizohlala kandodakazi ngithi gqwaya ekhaya, mhlawumbe ngabili esontweni, ngibuke nomsebenzi we-creche ukuthi uhamba kanjani. Ngoba ukhona udodakazi ongibhekele. Ukhona ezongibhekela umsebenzi. Ngibuhlungu zithandwa zami, ngibuhlungu. Into engenziwe yile muntu engangithi uyangithanda kade akangithandi. Ngiyabonga-ke ey'thandwa zami. Hhayi u-TikTok bengishisa ukudinwa nje ukuthi ngizovala. Hhayi nokuthi ngidinwa u-TikTok, sengidinwa nje ukuthi kube khona into engiyenzayo engijabulisayo kanti manje sengiyayivalela ekhoneni akufanele. Ngiyabonga kakhulu, ngicela nibukeke lana-ke. Nkosi yami, khona ababuhlungu kakhulu lana engibabonayo. Ngicela nje nehlise umoya, nami ngizozama ukwehlisa umoya. Ngiyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mgozo waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangogo hluphayo u-expose myeni wakhe ngokuthi umshayile wamklinya.
like it's just so sick ukuthi hayibo nebantu labadzala kanti lasebagugile bayatenta tinto letifana letimbi ngale ndlela and kubuhlungu because umuntu omdzala lona kokuthi indoda yakhe ngaze imshaye imklinge kabuhlungu sona aze agcine asuke ekhaya lakhe yohlala ekhaya emntwana akhe because she's fearing for her life. Asithembe ukuthi into lefana nalena ngeke ziphindze yendeke kuye nanoma ngakubanje into efana leti akumeli ngabe tiyenteka nje at all because it's even embarrassing because bantu labadzala laba. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.